I-South African Local Government Association eyaziwa ngokuthi SALGA kanye nomasipala wendawo waseMkhondo bagubhe iminyaka eyishumi yohlelo lokuvuselelwa kwedolobha elincane lase-Amsterdam okwaziwa ngokuthi i-STR njengengxenye yokugubha inyanga yabantu abasha ehholweni lase-Amsterdam. Kulo mcimbi bekukhona usodolobha wesifunda iHerse-Bande, ukhansela Walter Mngomezulu, ukhansela J.M. Nkosi, ukhansela M. Lukele kumasipala waseMkhondo kanye nomqondisi wezokusebenza weSALGA uDr Ndlovu. Izinhlaka ezahlukene ebezikhangisa ngemicimbi yazo. Abezindaba babe sebexoxisana noDr Ndlovu uthe kugxilwe ekuthuthukiseni intsha ngemfundo, ukuqashwa nokubamba iqhaza elibonakalayo elibumbeni ikusasa elizayo kusizwe. Ngisebenzela iSALGA ngu-Provincial Director of Operations. In other words, I'm heading the office leSALGA la eMpumalanga administratively. Namhlanje baba mhlawumbe wabangasichazela njalo ngabe kwenzakalani e-Amsterdam. Siyabonga kakhulu, sinosuku olukhulu namhlanje la e-Amsterdam. SALGA sine-program esibiza ukuthi Small Town Regeneration Program. Lapho sivuselela khona amadolobha amancane ukusebenzisana nama-stakeholders, bonke abantu bamabhizinisi, umasipala nabo bonke abathintekayo endaweni, ama-corporate organization. So la namhlanje sihlangene uku-celebrate ukuthi-ke idolobha leli i-Amsterdam la-identify SALGA ukuthi in the province yilo idolobha singabambisana ukuthi sivuselele sikhulise njengodolobha elincane. Ama-opportunities akhona are-available to communities. Siwa-expose ukuthi sitshele i-community ukuthi yini abangakwenza amabhizinisi lamancane noma abangasiphilisa ngawo, nokuthi idolobha likhule libe idolobha elikhulu. Sibona idolobha line-potential i-Amsterdam ukuthi linayo indawo, ine-space ukuthi ama-investors can invest bese liyakhuliswa idolobha. Ngaleyo ndlela kwakheka amathuba omsebenzi, abantu bakhona ukuthola umsebenzi uqhubekele phambili. Okwesibili, njengoba kuyinyanga kaJuni, inyanga yabantu abasha, sithathela ithuba ukuthi futhi today si-celebrate i-Youth Month ngokuthi-ke sibiza abantu abasha babe khona la njengoba bagcwele la. Sinalama-stakeholders, different organization afaka phakathi o-SAFPOL, afaka phakathi o-NYDA ukuthi abuye la abachazele ngamathuba akhona ukuthi bangazithuthukisa kanjani njengabantu abasha. Bonile ukuthi ngihlala ngishoda nami bodwa abanye mhlawumbe mina bese ngizelela kanjani ukuze bakhona ukusizakala laba abala ukuze ngiqiniseke enjengoba ukhona nalo zonke lezi zikhona bayasizakala njengoba sazi la indawo esemakhaya enganawo lamahhovisi. Yes, okubalulekile ukuthi siqhubeke sifacilitate le engagement between umphakathi, umasipala nalama-stakeholders. Sophinde senze i-follow up uku-check-a ukuthi umphakathi uyasizakala yini through whatever lokho bekuvumelene ngako namhlanje, njengoba namhlanje kuloku-engage discuss njengoba nje babuza ama-questions, ama-stakeholders abaphendula abantu abasha ukuthi bangasizakala kanjani. Kuyobaluleka ukuthi singagcini today but siphinde senze i-follow up, sibone ukuthi bayasizakala abantu abasha. Mhlawumbe baba njengeSALGA ngikhethe le ndawo le mhlawumbe nganibona yini mhlawumbe ngonyaka uzayo kwenye indawo yakhona la Mkhondo noma nizungeza kuzo zonke izifundazwe ezikhona. Kusho ukuthi nationally iSALGA i-identify at least one small town per province. So i-Amsterdam iyona i-small town e-identify for iMpumalanga. La iMpumalanga kwamanje besi-identify i-Amsterdam, sisebenzisana noMkhondo municipality ngoba i-Amsterdam under uMkhondo municipality or local municipality. Kusho ukuthi-ke masiya phambili we can then identify mhlawumbe another small town, sisebenza ngale ndlela ngisho that small town nayo iyakhula into idolobha elikhulu. Mhlawumbe ngokweminyaka bangeza ngigxile kakhulu kubantu abasha manje sekuyenzeka ukuthi mhlawumbe babe over 40 babe 80 mhlawumbe babe nayo intshisekelo yokuthi bayafuna ukuqhubeka namabhizinisi. Ngabe mhlawumbe nina nakhona basizakala abalandeli. Yes, actually kuvulekele for bonke abantu. It's not that this month June, that's why focus yethu kubantu abasha. Does not mean that abantu abadala ababhiyo
above 35 ukuthi angeke sibathini siza wonke umuntu but it's a month yakaJune inyanga yabantu abasha that's why sigcizelela kakhulu uma sifocuse ezindabeni zabantu abasha at least ngoba kuyiJune. Mhlampe babakhuthela bangafika umndeni mhlawumbe Bengathi nje kubalulekile simphakathi sisebenzisane nokuthi mangabe umphakathi ubiziwe for ama-programs afana nalawo umphakathi usondele ukuze kukhulunywa ngani bese basizakala njengoba basizakele kakhulu abakhona la angibaleke nokuthi ne TVET College ikhona la abanye abaseselaba ba-attendela some of the audience abantu abasha basesesikolweni bayakhona manje ukubuza ama-questions abafuna ukubuza manje kusebenza kanjani i-TVET College so that bazipreparele ukuthi after matric they can be able ukuthi ba-attende e-TVET College benza ama-courses azobathuthukisa bathole imisebenzi noma bazivulele abo amathuba emisebenzi noma abo amabhizinisi. Siyabonga. Ezindabeni zephephandaba zomphakathi, nginguPopoji Mahlophe Simelane.